Sanibonani, molweni, dumelang, thobela, absheni. Silana eMangosuthu University of Technology. Kune march ezaba khona lana esuka la e-university iya laphaya eKing Zwelithini Stadium. Sizobe sikhokhelwe ke isilo samabandla uKing Misizulu kaZwelithini kunye nama ministers ke of government ne civil society. Ziningi izinto ezakwenzeka namhlanje kodwa mengithi nje mangibingelela lapha emakhaya nizobona ke mase simove from this university siya ke laphaya e-stadium lapho isilo sizothula khona inkulumo. Stay tuned. City Amadoda sabelani, Amadoda sabelani, abafazi bayalila, City Amadoda mamelani, Amadoda mamelani. Sifisa ukusho njenge-Men's Sector Forum ukuthi okokuqala nje umsebenzi omuhle owenziwa noholwa i-Goodman Foundation siyawusupporta sikanye nayo le organization ngoba i-organization ezimisele ukusebenza namadoda, ukusebenza ngokusizana namadoda, ukulekelela emadodeni nakulesi sihlava esikhona. Siyi-Men's Sector Forum sifisa ukuthi sithi emadodeni kuyo yonke indawo ake siziphathe kahle bafowethu, ake sihloniphe, ake sivikele, ake sibe njengabantu abazihloniphayo kwasathina ngoba uma uke wazihlonipha uzokwenza ukuthi uhlonipheke. Amadoda mamelani, Amadoda sabelani, Amadoda nandani. Salmanani, igama lami nguNthabisengwa kaMalakwane from eThekwini Municipality of Office of the Mayor. I'm the head of the District 8 Council Secretariat. Ukuba khona kwethu namhlanje as the Secretariat at District 8 Council sijabulile kakhulu ukuthi kube nomcimbi ofana nalomhlobo la sibona khona i-leadership ithatha initiative yokuzokhuza umhlola. Into esibhekene nayo kakhulu ukuthi ukunukubezwa kwabantwana la eThekwini and in the province. Kodwa siyajabula masibona i-leadership isukumela phezulu makubizwa ikhwelo lokuthi akuyokhuzwa umhlola uma sibona amadoda eza ngobuningi babo ezokwazi ukuthi azolalela ukuthi siwupholisa kanjani lo mlilo esubona wenzeka. Ngizokhumbula ukuthi la eThekwini ngalanga eSouth sike saba khona ngenxa yokuthi sibona ukunukubezwa kwezingane ezi-under 12 years kunyuka ngezibalo and besiyokhuza nakhona umhlola ukuthi amadoda awangaphenduki ilwane. Namhlanje masibona amadoda athi not in our name, masibona i-leadership izokhuza umhlola. So thina as officials esigijimayo siyobuka ukuthi yipi intervention esuke idinga ukwenziwa. Siyajabula masibona namhlanje umcimbi uhambe kahle kakhulu. Siyakholwa futhi ukuthi asimile la. This is not ukuthi nje just namhlanje it's an event, it's an ongoing program esolike siqhubekile siguguzela ukuthi akuprotectwe izingane zamantombazane kanye nezabafana. Siza
protect nabasifazane ngokunjalo ukuthi abangagcini benukubezwa obehlukunyezwa whether ngokocansi or physically. Uma ngabe sibona amadoda ezobambisana leadership namhlanje siyathokoza kakhulu. Ngiyabonga. Good afternoon, the viewers. Igama lami uSimpiwe Wakamakubu. I am here representing the National Department of Health and a specific program called the National Emergency Response Team. And we are here to support the second annual National Men's Day that is hosted by the Goodman Foundation with the Isilo, King Misizulu Zultini. And it's all about the fight against gender-based violence and femicide. And the King was actually calling upon men to step up and say enough is enough, men must take a stand. So it has been a success, it has been an impact because there is a lot of men that came to support, and the message is spread to everyone across the country, and we're looking forward to the third annual Men's Day again. Make sihambe sebreakini ke siphinde sibuye sisela eKing Zwelithini Stadium eDurban KwaZulu Natal. Mase sibuya ke breakini ngifuna ke sizwe ke sibone ukuthi kwenzekani lapha estage ngoba kuningi okwenzekayo lapha. Siyaxolisa ukuthi namhlanje uhlolo lethu luhlukile kancane sesela eKing Zwelithini Stadium eMlazi lapha ya eThekwini. Okubuhlungu ke about 67 badlwengulwe esikoleni kuma premises. Hayi sesilwane sekidlwengulwe ikoleni. Thumela ingane yakho uthi ayofunda ibuye isidlwenguliwe. Obani laba badlwengulayo? Abantu besilisa kakhulu abantu besilisa abadlwengulayo. Nidlwengulelani? Kwenze njani? Nibashayelana abantu besifazane nibabulalelani? Enokubuhlungu kakhulu oyedwa kwabane 1 in 4 is hurt or killed by the partner. Lo muntu omthembile ocabanga ukuthi uyena ozokuvikela, uyena okushayayo, uyena okubulalayo. La eSouth Africa iGBVF ayisefike ezingeni elikhulu kakhulu. Asakwazi ukuthula besivele singathule, kodwa okusijabulisayo ukuthi siholwa isilo manje. Mase siholwa isilo singabe ekhulume bani omunye sikuze silalele. Mase singasakwazi ukulalela isilo solalela bani. Futhi into entsha le. Mina ngakhula la kaZulu eKZN. Unkosikazi ngisho kunempi wengabulawa. Ngisho kuliwa kuyimpi unkosikazi wengabulawa nengane. Kodwa manje ifuneka ke iphele lento. And izophela ngokuthi silalele umyalezo kahulumeni, umlalezo wesilo. Umesememezilo kaNdaba fanele silalele.
We have to dig deep in our hearts collectively and as individuals. Yini le ebangela ukuthi sibulale abantu besifazane? Ake sizibuze nje sonke. Ekhaya, ake siqale ekhaya. Ngoba okuningi kwaloko kwenzekayo kwenzeka ekhaya. Ake siyibuze nathi samakhosikazi ukuthi masinengane encane yomfana neyentombazane sibakhulisa kanjani. Ngoba kufanele ukuthi masikhulisa izingane zabafana nezamantombazane sikhulise zazi ukuthi kufuneka zihloniphane, kufanele ziprotectane. Siyakwenza lokho. Noma silabazali athi uNomusa mayifika ethi nangu usibusise ngishayile uthi ubekwenzeni? Akufanele ukuze lokho. Kufanele sibusise umshayeli ngoba ayikho into elungile ukuthi usibusisa shaya uNomusa. Kufana nase police station kufanele ukuthi mawubuya uthi udlwenguliwe kuthiwe wena ugqoke kanjani. Kena lokho. So nathi emakhaya izingane kwamanye amakhaya uthola ukuthi umfana uphathiswa okwa prince, intombazane iphathiswa njengesigqila sala endlini. Fike nje umfana vele uyidlalela ngaphandle athi intombazane ngenzeka itiye. Unezandla, unenyawo, unamehlo, unendlebe, unako konke. Kodwa kufuneka kusuke intombazane mhlambe iyadadisha mhlambe yenzani. Sekufanele isukume imenzele itiye. Ezinye zalezo zinto ezigcina sibanga Ndlovu. Wena wendlovu. Bayede. Inkuze lukhanda lubanza kwakamathathele ezimbeni ngelentsheni emvaleni kuthelezi kontsha ivaleni bafani ngangena ekhaya ngabe yodangena ekhaya ofikizwa nithole insingizi kandaba ebangelezi kuphendula umguno wakitheknengene itshelete phezulu kube nengene elibone ngondwandwa lebona ngabathembu ondwandwa bakithekudu balimomozelela abathembu bakithi esandleni basebelikhwezela babeshawa isazelo senqawuze nkomoze nkosi sinesimaphundo sibaphumulela sifane umnyaka ithothukela eyabuka izikomanyukubala yayisibuka amadoda yasema amathe hlakala makhosi wena wendlovu bayede ingoyama ebuzile ihamba ikhuluma leli hlazo ukuthi umuntu wesifazane kathintwa ingane ukuze ihloniphe njengomuntu omdala kumele uyihloniphe wena kuqala ube ubaba kuyo ukuze ibe ingane kuwena. Lokho siyacela ngokosiko lwethu singamaZulu kuyimpoqo nje, kuyimpoqo lokho kuyaphoqa inhlonipho nje ukuthi ikhaya lime libe yikhaya noma isizwe sime sibe yisizwe. Kumele inhlonipho ihambe phambili. Kwamina ngihlezi la kulesi sikhundla engikuso nginiphethe nenhlonipho ngiyanesaba nesizwe sikababa ubaba ungishiyele nina nami wangishiyela nina. Manje ngalokhu-ke sizwe sikaMageba ukuze sihambe siqonde akumele sikhohlisane sibheke isikhathi esiphila kuso nabantu esiphila nabo. Kunento eyake yashiwo uMdlokombane ngoba ngibe nayo mina inhlahla ukuthi ikhathe eyiningi ngihlale naye okwandaba ngahlala nesilo sike sahamba emhlabeni sekuthanda uNkulunkulu akukho la ngikhala khona engibakhalelayo ngaba ngelamayo ngoba mhlawumbe bamthole esekhulile mina ngaba nenhlahla ukuthi uMdlokombane esikhulise eseyibhungu okuningi-ke sakwenza naye ebengifisa ukuba sixoxisane sizwe sikaMageba ngaphambi
ukuba sikhulume ngalolu lesi sihlava lesibhekene naso esingaso lapha namhlanje ngoba khona umbuzo engingayibuza wona othi size sifike lapha namhlanje sifike kanjani la ngiyake ningibuze nonke sifike ngoba sihlangene nje lapha namhlanje sifike kanjani la ngempela sisizwe asikho isidingo sayo yonke lento ngoba lapha ngoba sihlangene nje sizokhuza umhlolo sobabaza sokhuzana ukuthi mawukuthi uyakwenza uyeke. The king, he actually made his speech. He was really worried and concerned about the issues that we are facing as a country, and he was calling upon every man and every person who was here to actually make sure that they work together to fight the scourge of gender-based violence. Sifisa ukuthi le nkulumo kade yenziwa isilo inkosi uMisizulu kaZwelithini njengoba kade yenza inkulumo namhlanje sithathe bese senza njengalokhu sishilo isilo samabandla. Ngifisa ukuthi ngithi nina nonke nje nikhona emakhaya kuloko kade kwenzeka kule ndawo ibani ngabantu abayimiselayo ukuthi sibambisane silwe nalesi sihlava se-gender based violence. Mase sibuye itolo sekuxoxa okuncane nokuphuzwayo silana ke manje sikhuluma no CEO we South African National AIDS Council CEO ukhulumile lana belinjani usuku namhlanje nokuthi isilo for the first time in South Africa ube ne king ethi mayibeka civil society responde ukuthi izokhuluma nabantu. Babudafi ngiyabonga ukubuka namhlanje bekuhle kakhulu ngoba ilanga la sibone khona ukuthi the traditional killer sign from the high end ngibheke umhlangano wabantu le ndaba yethiniseke bakumele kube omama abahamba phambili obaba abathathe iqhaza babone lelista kodwa uma ngabe kuyena okhulumayo kuyazwakala sibonile abantu uma sabona ama-commitments zezwa ukuthi hayi impela kuhlanga lomhlabathi umemezile siyaphendula. Yeah, so masiphuma lana si mhlambe ungathi wena ihofisi lakho lizokwenzani to ensure ukuthi i-civil society, especially lama organizations that constitute a sector, aba visible kumphakathi. Remember, ama sectors are just coordinating at national level, but yini mhlambe sinoyenza to ensure ukuthi ama members are visible kumphakathi njengaleli sibona namhlanje. Ama sector abalulekile kakhulu ngoba bona abantu aba-community ngoba kuhluke sikhuluma indaba ye-GTV ukuziluke kumele ilunge ekhaya selela umphakathi ukuze izwe liqine. Ama-sector yiwona ahleli emphakathini ekumele kube wona aqhuba ama-dialogue nabantu besilisa uku-understand ukuthi yini le ezasifike izigcine zingasikhona nokuthi ama-solutions a-understandwa yibona abantu ama-communities driven by the sector. Abantu abadala, abantu abanama-disability bona bangaqhabela ngase ngabasiza kanjani. Isanakhi ngena lapho-ke support i-coordination and supporting the sector. Babukele emakhaya benginithengisile ngathi ngisayofuna umququzeleli indoda ibi-organizer lo msebenzi wanamhlanje ethembisile phambi kwesilo samabandla ukuthi lo msebenzi uyaya nase-Gauteng uyaya nakumanye ama-provinces. Babami babuqaba ngicela ukubingelele ababukeli lapha emakhaya kodwa usho ukuthi yini eniphushe ukuthi nenze lo msebenzi. Njengalazi ngibonga kakhulu ngibingelele babukele emakhaya. Lana masiqala i-Goodman Foundation sayiqala ngoba sasibona ukuthi amadoda asalele ngemuva ekutheni adlala indima yokulwa nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye ney'ngane. So uma sesiqalile sabona ukuthi kunesidingo sokuthi si-create umkhankaso esiwubizwa ngokuthi i-National Men's Day
against gender-based violence and femicide. Ngoba sifuna create a national awareness where even naseyinhlakeni kahulumeni from local, provincial and national njalo makuyinyanga yamadoda ngoJuly siyahlangana create a consciousness that our nation needs when it comes to Amadoda. Nenza kanjani ngoba kunzima kangaka ukuthola ama-king eSouth Africa azosupporta ama campaigns like this? Sibe njengathi nenhlanhla kakhulu ngoba ingonyama yamaZulu sike sathola ithuba nje lokuthi senze iprogram nayo. Iprogram yabafana le program lena siyenze ingonyama ingaka recognize ngisho recognize umongameli wethu. Sayenza ehluhluwe kwaZulu Natal kusakwazi ukuthi ingonyama yahlala nabafana bawu-7 i-weekend yonke. So lokho sabona ukuthi uma isilo siwazi ukuthi sispende 3 days nabafana sathi hayi siyabonga ukuthi isilo lesesingena manje sihlalweni sizokwazi ukuthi sigqugquzele lo mkhankaso. Ngoba ngiyazi ukuthi senisayine i-MOU with various men's organizations across the country, including i-SANAC men's sector. Seninobudlelwane kodwa awusho nje lapha kababukele emakhaya ukuthi from here nibheka kuphi, ngoba abantu basaSoweto bangibuze imibuzo before size la ukuthi why lezi zinto ngathi azenziwa in some provinces. From here where to? Shuthi ngathi nje le benzeka namhlanje second annual ilandela eyenzeka ngonyaka odlule lapho futhi isilo khona sasihola lo mkhankaso. So uma ke sisuka lana siyaqala ke siyalungiselela ngoba asilindi uJuly. Kukhona okuningi okwenzakalayo kade sikhuluma nje lana ne-Department of Women, Youth and People with Disability kwi-presidency. Sesino okuhlelekile ukuthi sizohamba siye ngapha eNorth KZN lapho siyongenelela khona isimo esingesihle khona. And then ke siyoqala ke bese sithi ke sibheke eGauteng ke manje kusukela nje ngaNovember silontsha u16 days of activism. Lapho sizohlanganyela khona sisahlela ke lokho but sizoba nama build up programs azosiholela ekutheni mase siya eGauteng eJohannesburg ngoba si-identify iSoweto ukuthi kufuneka ngoJuly 2024 siya Soweto. Mase siyivala ke manje kune message la angikwazi ungakutsheli niyamenywa kuthe ngudlulise lo myalezo eCape Town next year kune men's parliament ihlala lapha kwindlu yowisomthetho kazwelonke ukuthi a day before niyamenywa Cape Town ukuthi nenze Cape Town busy. This year nge-17 of November qabe lapha ya evenda kuzobe kuhlangene National Council of Provinces ebize Amadoda niyamenywa nalapho ukuthi nibe khona. Kodwa siyabonga ukuthi namhlanje nikwazile ukubiza Amadoda eKZN isilo sikwazi ukukhuluma nabantu. Imessage nje ukugcina kumadoda eSouth Africa. Njengalazi siyabonga kakhulu ngezimemo sizimisele kakhulu ukuthi lo mkhankaso awusabalale sisebenzisane ngokubambisana namanye ama-organizations amaningi ekulweni nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane ney'ngane. Ngathi nje kubabukeli emakhaya siyagqugquzela yonke indoda sithi isizwe esingahlukumezi siqala ngami. Sithi sukuma ndoda, vikela undodakazi wakho, vikela undodana wakho, vikela unkosikazi, vikela osisi bakho, vikela ugogo, ngoba ngokwenza lokho uyobusuqala sewuvikela nomphakathi. Kodwa isizwe esingahlukumezi siqala ngami. Bekumnandi ukuba nani emakhaya
njengoba sila eKZN eMlazi mangithi nje kuninonke emakhaya ncinzelele